don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenza TV. It's the Nedbank Cup. Orlando Pirates 0, Keswick Stars 0. Orlando Pirates is out by penalties. I'm joined by Umbongo. Pain after pain. Khizami ibhlungu Steve. Too much. Konke kumanzi mfana. Yes. Konke kumanzi ngimanzi inte. Yeah. Ngizocela ucoach. Yeah. Akatshintsha istrategy sakhe. Yes. Ifunani Murumo Galaxy phakathi ko-Orlando Pirates. Waye asibulala umbhetshelani umbule. Uyasilimaza. Uyasilimaza. Ngeyi-28 uyazi sodlala sodlala ne-Chiefs. Yes. Sodlala njani kuso? Soyithola kuphi energy yokubuya so Steve? Angeke score. Ngiyakutshela coach wami ngiyakucela. Please. If nges-28 Pirates iyodliwa, ngiyodla ipoison ngife. Wasibo ngiyodla ipoison ngife. If iChiefs yasidla samtela ucoach akalungise nomlungu umlungu akariske ayekela ukusaba akariske ashaya impumba fana igoli angabi gwala abamnika umdoko wamabele lo mlungu ngathi uyatekateka kahle udinga umdoko wamabele adle lo mlungu azogcina kakhulu samthanda ngiyamthanda lo mlungu uzobuya egemini singamphelele namandla mabhakani uzobuya umlungu uyadlala umlungu just manje akabi nelaki into sicelayo sicela asifakele bombule bomahopa siyacela kuphela thank you Steve angayazi ukuthi ngiyothini I don't have a power ngiyabonga Sithibo sami.